Indaba yakho. Khuluma. Waza, waza. Khuluma, khuluma ungasabi inhloko. Waza. Khuluma. Uphathe inhloko. Ngithini? Ngicela ningasali. Choose, choose ke. Please leso. Choose. Ngithini? Choose, choose. Manani. Ngishutha lapho ndoda. Ngiyakhuza yazi. Ngiyakhuza ngale nto oyenzayo. Eh, ngicela nami ngifuna ukugcoka ke. Ayekela ukungishutha ndoda. Ayekela ukungishutha. Yabo la bese. Gqoka uphume wena, gqoka uphume. Yephi ka? Uphume. Yephi kabani? Uzobona yakini. Choose. Yakini, ufuna ukuyaphi? Choose Jwayela kabi kabani? Wena yakho. Yo, wait, wait. Wakho. Ukulwa kwena ngeke kusize nix. Vusi ngicela uzikhulumele. Awuchazi, Ah, chaza, chaza. Uyazi mama nginenkinga yenhloko uma ngizimisile isikhathi esiningi. Okay, Oh, sekuwumsindo manje. Wena wenza izinto Umsindo. ezingasiza Oh, ukhoswe uwe. Umsindo. Ngabe usemsebenzini ngabe awukho umsindo. Khuluma ke ukuthi kwenzakalani. Ngabe usemsebenzini ngabe Besuka mama, ubhizi uyamiyeka uthi ubhizi nano. Uthini tu? Badala. Ubonile wena? Dala mina ngi-investigate. Yeah, Abona my ini? evidence. Abona ini? Mina ngiyibonile Yini? Mina I did the I did a lot of investigation here. Khuluma ke, Asikhulume kahle. Thisha le nto yakho sikhulume kahle. Yeah, ngize nami. Uvula sisi la. Mata Khuluma. Choose. Manani phela, woza sisi ungibhalele wo. Yabo ngathi uzobaleka abantu la. Choose. Yazini. Yazi uzobaleka abantu la. Ayasibaleka sisami. Choose ke. Mina ngilethwe uKhedi la usisi Mina lo. nginendaba ke. Yazi Mina uzobaleka abantu. Ukutshelile, ukutshelile doesn't matter ukuthi but ukutshelile ukuthi ngubani. Sisi ubhizi udlala nendoda yomntana. Umntwana mos lo. Ubani umntana? Wena so wena Umntana wakho nawe. Ah, akusumntana. Manje uma uthi umntana umntana Mina, it's all umntana umntana la ebhedini kuyawumnandi. Umntana. Yo, yo, ncane makuyikhalela inkulu ngabe ngabe ncane Imali kuye, kunanani? Ufuna imali. Unemali. Sengidisayile ngicedile angithi ufuna impendulo kanjalo. Yebo. Cela ukuthi nisishiyeni ke namakhamera. Ayangishiye mina. Njengoba usela sishiyeni namakhamera. Oh, mina ngifuna sikhulumeni kahle. Ngifuna sikhulumeni kahle. Futhi nawe nawe uyale. Nawe uyakashiyela. Suka futhi. Wo, wo, ningathi ngiyaphusha. Yabo ukuthi Ngiyaphusha. Bathi phumani. Omile lapha. Hey, Bathi phumani. Wo. Imani ke. Asivaleni kanjalo, asivaleni kanjalo kanje. Ngiyacela phumani. Hayi hayi. Phumeleni kuyaphuma manje. We have to fix this. Hayi bo Kedi. Manje mina Yabo, ngiyakulanda. mina ke ngiyanishiya namakhamera wenu ke. Mina ngiyakulanda. Mina ngiyakuyeka. Ngizolimaza ngamampela. Ushaya bani wena? Ngizolimaza. Ushaya bani? Suka. Yabo le- Asungalela wena. Ushaya bani? Kedi, Kedi, asiyenzi le nto le. Asiyenzi. Ngibhalele. Ushaya bani? Ushaya bani? Kwazi ya. No, Kedi, umbazane uyabona manje sesizolwa. Senze kanje mfethu. Sesizolwa. Sesizolwa. Shuzani. Yebo. Sesizolwa manje. Mina ngicela uhlike phansi uzokhuluma nawe kahle. Ungagibeli embhedeni seniyalwa manje seniyalwa. Mina ngifuna Into engizoyifaka ngizohamba ngesikhathi sami. Lala umalobolo wami lawa Ke angeke vele uzuwathole ke angisahambi ke Hayi, uhamba uzozile nawo. ke wena. So manje wena manje Asambe. Ukulobola wena. ukulobolile nangu umuntu engisengaye la. Ukulobolile nangu manje Asambe. manje nizodonsa ke. Nizodonsa donsana. Ngicela ukhethe. Ngishaye ne. Khetha. Lento Sisi, lento My sister Khetha. Ngizoshaya wena. Khetha. Wena ungane nga. Awunda. So manje Bashaye ne. Malobolo wami lawa wakhalela. Hayi sobona. Ninjani na? Ya. manje Mina ngithatha umuntu wami ke. kanti akusumuntu wakho lo, awumthandi. Eh abantwana Ngithatha umuntu wami. bayakhala. Awumthandi. Ngithatha umuntu wami ke. Angimthanda Sambe. over. Manje Sambe. uyamyeka uhamba naye. Sengiyamyeka. Eh eh kanjani? Sengimyekile. Wena uyiba. Hayi bo sisi manje uyishaya kanjani indoda yakho? Azoshaya usayila. Manje uya Wena la camera. Yabona ufuna ukujula sami. Ngizokhawathisa. Awungishaya wena la camera. Phela wo. Wena la camera. Asingasali, angasingasali. Mina ngifuna siyisolve le ndaba. Sesayisona. Sesikhulu, sesikhulu. Seniyalwa ngisho manje. Nikhulu kanjani? Ngoba manje kumele ngifune ukuxoxa indaba yenu yokuthi wena ujola kanjani nomngane. Ngifuna ukuyazi ukuthi iqala phi indaba yenu yokuthi nina noGel niyaphana and ubrothers ube emlobolile umuntu wakhe. Uphana kanjani naye? Naku Ubrothers. uye nobekathola Ubra naye ngimbhace naye. Ubra wami. Nangu umelele khoneni. Ubra wami lo. Nanya. Ya, ubra wakho. Usirat uyakhala ukuthi ubra wami akangiphi ikhekhe into yekhekhe la. Ngithi hayi ngishiyalenga ngikhona mina. Ya. Ngizokupha into yekhekhe. Kumngani wakho, umuntu kamngani wakho. Angisho wayangitshela. Embhedeni wami. Wayangitshela. Nasembhedeni wami. Wayangitshela. Wayangifisa ngilele Ungitshele ya, ulele mos. Bese nenzani embhedeni? So wena i-right lento oyenzayo makalele wena mudle embhedeni I-right leyo. wakhe. Angisho akamuphi ikhekhe. Wakhe. Kumnandi emuntu udla umuntu wakhe kumbhede wakhe. Akalisiki ikhekhe. Andilali mahala mna ndanotsholwa. Ndanotsholwa. Ndiphuma kanjani? Ndiphuma kanjani? Mama wasekhaya. Baby, naba laba bakhona. Yeah man. Funa ichiefs emoto man. Funa ukhathima. Nalo mama uyalala nomama uyangithatha. Ngimfuna inwelesi. Iqothuke nokuqothuka enhloko. Uyajosa. Njengawe nenwele phephula. Sewuzongena nabantwana. Sewuzongena nabantwana. Sewuzongena nabantwana. Ntwana mama uyangithatha. Ulala noJacob na. Sewuzongena nabantwana. Ulala noJacob. Ulala noJacob na. Nabantwana uzala wena. Yabo sewuzongena nabantwana. Sewuzongena nabantwana. Hayi man, hayi man. Hayi, sewuzongena nabantwana manje. Hayi man, hayi man. Uyangibulala wena. Asibaseni kahle man. Yabona la. Uyangibulala wena. Uyangibulala. Kodwa kusala. Akayindawo. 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 Mama uyangichasa. Ulala nendoda wena. Ngicela ubone Isikhathi. Oh, ikhadi yomntwana. Oh, ikhadi. le ndoda. Mama uyangichasa uyalala nendoda. Uyayichitha imithi. Wayuthuka. Namthwala yomfazi Jacob. Asabena, Usamthwala asabena. umfazi. Oh, usebenza kahle kahle wena. Ah, mama man. Baleka man. Ingane yakho. Oh Nkosi yami. Angeke lesikhwama. Mawuthatha uJacob lesikhwama siyasala. Siyasala lesikhwama. Mamkhize. Ngeke lesikhwama siyasala. Eyami le ndoda. Elami lelo khadi okusalayo. Yini mnyama wami namhlanje. Uyangihlaza. Ngokhetha phakathi kwenu namhlanje. Cacisa namhlanje. Cacisa kwenzakalani. Hayi man. Hey, yes wena. Okay, yekela. Khetha umfazi nokukhetha ungakhela Khetha. Uzokwakhela umzi man. Khetha ngifuna ukuzwa. Khetha Jacob, ukhetha abantu. Khetha. Yekela isigqoko man. Khetha. Sadura lesigqoko man. Hawu. Sadura lesigqoko. Ujwayele ukwenza la kaMamkhize ukulungela khetha. Esikhwama sami, sami. Khetha. Almost start imoto. Baby. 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 Ungamnaki, ungamnaki mani uyagula unyoko. Ngamanzi. Ngakutshela ngathi uyagula unyoko. Ngicela ngamanzi. Ngakutshela ngathi uyagula unyoko. Ngiyakuthanda mina. Bobami, umuntu wakho. Umuntu wakho. Isandla sami. Wakho. Ngeke, ngeke. Hayi. Ngeke man. Ngeke. Baby, baby. Ngeke wena. Ngithanda inhliziyo yami. Ngeke. Ngithanda inhliziyo. Ngenhliziyo yami yonke. baby. Uthando nalo wena lenhliziyo yakho. Yazi nina. Kunjani nje isimanga senu. Ngeke. Ngeke. Ayazi fuck off. Nalamakhameranyana wenu. Beba sazoyilungisa le nto. Ngeke. Mina nawe. Uyayifuna ukulungisa nalo mntu. Akho nto ongayithatha. Yazini. Futsek nina yazini. Ngiyeke. Futsek. Uyenza naye. Futsek yazini. Uyenza nomama. Futsek nina. Uyenza Abantu nomama. besenami bazoya ndini. Mamela ke sithando sami. Jonga. Bheka Jonga. Jonga. Bheka mntase. Mamela. Bheka. Jonga. Baby, baby. Jonga. Baby ngenhliziyo yami yonke yafa. Mamela. Ngiyakuthanda yafa. Beze nami. Ngiyakuthanda lapha yafa. Bazothetha nami. Love ngiyakuthanda. Beze nami bazothetha Sithando sami nami. ngiyakuthanda. Bazothetha nami abantu. Yazi ni sithi uthini manje besokunje? Mangithini? Uthini masakunje? Ukwangapha. Uthini masakunje? Wena nto Mamela sithando sami. Bizela iveni. Mamela. Bizela iveni. Yimi abantu Yabona abantu bathi bangibukele bona manje. Yakhe. Mntana womntu wakho yema. Yazi lona sisi wena. Mama right. Wona ichitha imizwe. Ukhulula njani Yazi wona ichitha imizwe. Ukhulula njani? Ngiyanyanyisa. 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 Wena ngiqhela kabi. Ngcono sikushaye. Ngiqhela kabi. Andifuni ngisho. Wena songiqhela. Sana sami. Bona le. Sana sami. Wona Ngiqhela kabi. Ngiqhela kabi. Yeke. malaba. Kuzobetha umntana wakho ngendoda yakhe. Ewe. Ngendoda yakhe. Yena njengoba wayithatha indoda wahamba nayo. Ngokwenza banje Ubuyisela loo nto, ewe. Uyabuyisela. Ngiqhela kamnandi kanjani? Yabona amari. Uyihlisa njani? Sana sami. Kakuhle njengoba naye. Uyavuma wena mntanami. Angithi Ulala amari. kanjani notatakho? Wena ulala kanjani notatakho? Ndiyakubuza ndithi wena ungayehlisa Uthini indoda. usuweqalala? Yilabo bamakhamera. Awulala nomama Baby, wakho uthini? baby yabona manje abantu basibukele. Mandiyehlise nam endodeni yakhe kuba naye wakwazi ukwehlisela utatakhe olala nam ebhedini. So wena uproud Kakhulu. Ngiyanyanyisa. Yanazi mina ngithanda wena wethu. Thanda wena wethu. Wosenhliziyweni yami. Love wosenhliziyweni. Ngoba ngizoyithetha nawe. Ngowakho nje. Ewe ngowam kodwa injuba. Thetha ke nomama. Sisi wakudeni. Ebiza umntakho. Ngiyeke. Efuna umntakho. Ngiyeke mina bengingayazi ukuthi ninebhizinisi. Sebenzisa ufuna bona bazoba ngabaphakathi mntanakhe. Yes. Abondlwa ndim Ah ah. nale ndoda yakhe. Ah ah. Bazohlala bahambe bahlale. Yazi ngicela ngihambe nala makhamera ngena wena. Yabona wena kazi Lala emgaqweni. The way uthatha Ngizawutshata. The way Yabona wena. Lala khona. Nawe. Noma ukwakho uthini-ke? Asihamba ayikho le ntombazana. Ngongakhumbuli umndeni wakho. Ah, wayithatha iBen 10. Aha. Azubaba bazumbaba bazumbaba bazumbaba. Ngicela ukhethe. Yeah. Isikhathi. Ngikhetha umkami. Uba Ngikhetha umama WeBen 10, weBen 10. Ngicela nihambe niwe nomuntu wenu. Ngineliseki. Awu dali, ayikho le ntombazana. Ayikho. Ngikhetha umama umama engane Ya ubaba mntanami asambe sithanda sami nomntwana. Wentombazana. Ya. Wentombazana. Hawu noma sikwethu umniselana. Wentombazana. Phuma. Phuma kuBen 10 la. Phuma kuBen 10 la. Abahambi laba. Shiya wena sengiyangena futhi endlini. Hayi siya. Shiya ngaphandle. Ya, Shiya ngaphandle. wenza kanjani umsebenzi wakho ke loyo? Ngizakuthola. Ngicabanga yini siyakuxolisa. Ngifuna ukulungisa indaba zomndeni wami. Ngithi angisuki la Ben 10 angathengela impuphu. Kwawothi angasana. Siyefleti. Ngiyacela hlo. Eh. Darling. Ben 10. Hambela kwami. Awuhambe. Hey, hey, Hamba hey. simali phela. What? Uye ye, awu wami. Wentombazana. Awahambi angisafuni. Ngizokubamba. Nasi kodwa isikhwama nefoni. Akanafoni. Kodwa ngimdala. Uzawuqala ukuthatha amadoda gogo. Awuhambe. Sizobukisa ngami umfazi wami. Kodwa wathola mfazi. Hayi nawe Lala ngihamba kuphela. Sambe manje. Angeke angisayazi mina. Manje mama if wena utshela ngamina isitori ukuthi lo muntu uhlangane naye ethaveni mas uthe umuntu wakho. Iya umuntu wami. Umuntu wakho kanjani where else nihlangene ethaveni ngoba indaba leso isikhathi leso yaphela indaba yenu. Asihlangana ngethaveni. Ngangiyothenga imilimili. Noma nihlangane emini Wathi uthe yena- umuntu wakho mosweni. Ya, wathi uyandithanda wangathi mina mntanami Ben 10 awunaye yini umfazi. Wathi sobe makhulu andina kwasana. Ngifuna wena. Ndahlukana nomama wabantu abami. Yabo. Yeah. So, ngase wathi mama uyaphuza yini? Ngathi mina yebo ngiyaphuza. Wasethi asihambeke umuntu omdala ngiyokuzamela. Abantu amajabula ngibona iBen 10 yabo futhi li-free lihle ligezile ayithola. Uyayithola. Phela nami umzimba usafeni. Hayi wena. Iqolo. Ye, ngixoxeleke mina-ke. Hayi sifike ethaveni lephezulu emafletini kube mnandi, kube mnandi, ziwe, ziwe. Bese lethi asambe asambe yongipha. Angisesela. Ngicela nihambe nekugubheni. Ngiyanicela. La yikwami la. La yikwami emama. Awuhambe nekugubha. Wesisi wena ngithatha nomndeni. Wena nama security. Wena nama